Siyahlanca. La ekhaya wathi kufikile inkosi inyanga yezulu. Yabhonga inkomo. Kwakunikelwe ngayo. Bashezi. Athi mayifika ilokhuza inkosi wathi hey, le nkomo iyakhuluma. Le nkomo. Yakhuluma kakhuphuka ithole lapha ezansi. Lafika lancela. Washonisa ezansi manje. Oh. Bona phela. Lancela ilokhuza ithole. Lathi ene iyathanda ukuthi ene yenza umnikelo kuNkulunkulu. Kodwa manje icela ukuthi ene ikhulise umntwana wayo ngoba uyancelisa. Sothi uShembe onjani ke? Oh, uShembe uNkulunkulu. Nasi isihlahla laphana. Asike sikhuluma ngalobo bufakazi balesihlahla lesi. Nasi lesi. Nasi, nasi siyabonakala. Awusho baba umlando walesa sihlahla. Hayi yasibona. Nasi. Siyabona. Nasi. Ngeke sikhuluma ngomlando walesihlahla lesi. Ebese sisho ukuthi uShembe onjani lo. Uyabona ke lesihlahla lesi sama orange. uNkulunkulu wathandazela intombazana kwaMpofana. Abantu akaMpofana wegula. Wathi ubhombela kalale abamshiye phansi kwalesa sihlahla leza nolokhuza nodondolo. Emva kwalokho bamshiya khona. Wathi uyabonakala wayeseyamathambo, wathi uyabonakala uyasukuma uyakhuphuka nodondolo lakhe dondolozela. Usephindela kuyena uNkulunkulu. Sebenzi wabhombela wakhona amapetshisi lapho mowadla amapetshisi nalawa ama-orange lawo. Kuthiwa hawu sowuphilile. Orange lawo uphilile. Ubufakazi baJehova. Ayi.